amabili akubekayo ukuthi umbuso uhlulekile ukuthi unikeze ufakazi obuqanda ikhanda mayelana namacala la okuthiwe uwenzile. Kanti-ke okwesithathu ukuthi yena uma kuthiwa wephula umgomo wembandela wahamba kungafanelanga ahambe, ube nalo iphepha mvume lokuthi angasuka la aye le. Kuleli-ke lesithathu kwabe sekuthiwa inkantolo yona ezothatha isinqumo. Manje-ke uye wakuphikisa-ke lokho umshushisi ukuthi akhishwe phambili kuwo wonke lamacala. Uye-ke wakhuluma-ke, uma ekhuluma kude kakhulu akhulumile kodwa kuqoshiwe khona. Kodwa-ke kukho konke asethe wakukhuluma inkantolo yona-ke ebesiphuma nakho nakho. Manje-ke uthi-ke uma esesho umshushisi uthi yena ngaso sonke isikhathi leli gama elithi Icala kusho ukuthi kusuke kufanele ngempela kube khona into eyenzakalayo. Kodwa-ke manje inkantolo yona uthi-ke lapha kodwa-ke kubonakala sengathi inkantolo uma yona-ke izobe seyithatha isinqumo izobe ingezelelwa noma igqugumezelwa ingenxa yesimo sepolitiki ngaleso sikhathi. Uthi-ke ngesikhathi-ke umshushisi uthi ngesikhathi-ke ekhuluma umfuka Macingwane enkulumeni yakhe yonke waye eqaphelisa noma eqwashisa umbuso, eqwashisa ngokunjalo nabezomthetho ukuthi okuzokwehlakala noma okuzokwenzeka kufanele kubekwe emagxalabeni abo. Uthi-ke umshushisi-ke iphepha mvume leli ayeliphethe lalingakhishwanga ngendlela noma ngesimo kufanele kukhishwe lawo maphepha gunya, futhi lalingamvikeli ukuthi yena uma ehamba avikeleke njengoba kwakulayela umthetho. Any offense of which he may be convicted on the charge, he may return a verdict of not guilty. Ihlelo lokuhloniphekile ngokomthetho wekhulu namashumi ayisikhombisa nane womthetho wenkulungwane namakhulu ayishagalolunye namashumi ayisikhombisa nesikhombisa wezomthetho kwamacala uthi uma nqashana sekunikezwe ubufakazi bonke enkantolo bese-ke umbuso uvala icala bese kubonakala ukuthi ngempela ayikho inkantolo kuleli ngabadi engathola umsolo enecala, kumele ukuthi inkundla nayo bisimkhulula kulawo macala okusuke kuthiwe ubhekene nawo. Right, so the application for the judge in terms of section 174 is generally premised on the argument that the state failed to follow. One, to prove the elements of the offense and both, and two, the evidence that will support the possibility of the conviction, and three, to present evidence that in the such evidence is not proven. Ihloniphekile lapha lesi sicelo sifakwa nje ingoba kuyacaca ukuthi la umbuso uhlulekile ukunikeza ubufakazi, lobo bufakazi obunganikeza inkundla amandla ukuthi uma isibubungula ipaninga bese ikwazi ukuphuma nesinqumo okuyisona sona. Kanti-ke nobufakazi abuzange bube khona obuye babekwa phambi kwenkantolo obebumninda umfuka Macingwane ukuthi naye iqobo lwakhe kungamele ukuba asukume azozikhulumela aziphendulele ngalokho kushiwo kuye. I do not doubt that this person, whether or not he decided to contact a group of the case, for the prosecution gave the possibility of conviction out of the evidence of the Ihlelo aphulayo lapho-ke ulubhaqa ayibhekene khona nombuso ithi lapha inkantolo ehlezi yamajaji yakusho yakubeka wacaca bha ukuthi-ke uma nxashana kungukuthi
umsolwa ubekade enindwa ngecala lelo cala nindwa ngalo ayikho into emphoqayo ukuthi bese zongena ebhokisini bese ezikhulumela lokho ngahle bese kusiza umbuso ukuthi athi yakhuluma kanti useyifaka kumakhamandela. Where the evidence of the state witnesses replicating the accuses of such profiles that cannot simply rely upon, and that they are accordingly not produced evidence, record that which a court carefully may an application for such. Isikala lokuhloniphekile uma sebebhekeneke uDivale ebhekene nombuso ekhasini lamakhulu amabili nane ikubeka ijaji ehloniphekile ukuthi uma kuukuthi sebeke ubufakazi bathi masebeke ubufakazi maqede ukubeka lobo bufakazi bese inkundla icubungula ibheke ithole ukuthi kulobu bufakazi ngempela isicubungulile angeke ikwazi ukuthi yona bese umuntu imininda noma imimbole inecala kufanele imkhiphe phambili nayo njengoba lokho esuke nayicelile. Having considered the judicial material presented by the state, the arguments and submissions made by contractors, it is my determination that it cannot be said that the state has failed to establish the case that Icala Enkantolo ke isibubuke bonke ubufakazi yabulalela angeke ivume ukuthi umbuso uhlulekile ukunikeza ubufakazi obuqanda ikhanda phambi kwalenkantolo. My order is therefore the following: is order that the application in terms of section 2.7 from 1 and 2 is denied, and there is no order in that count. Number 3 is there were no submissions made. The prescribed was no answer. Icala Enkantolo ke kuleli cala lokuqala nelesibili abecelwe ukuthi akhishwe phambili ithi yenqaba ukuthi imkhiphe phambili kuleli lesithathu ngoba azange kusho lutho kunikezwe kuyamandla ayisho lutho kulokho. Thank you, Your Worship. We will take indication what date is available, as I do believe that this court is busy with a part where the witness is involved from Zimbabwe and the court is still busy with evidence. If we can get indication from my learned colleague what dates are suitable, Your Worship. Wena mfuma macingo nelicala lakho ke namhlanje liyahlehla lizawungena mhlazana zinhlanu noma zisithupha kusho ukuthi ilanga lemhlanje zisithupha uMntulikazi ukuthi uma singaqedanga uma zinhlanu kuhle lokhu ninabesilungu ngichazele ukuze nazi inqubo yasenkantolo uma kunje kuyabe sehlehla icala umeli wakhe akwazi alungise ukuthi ngiqhubeka kanjani akuvele nje ukuthi uma ngabe inkantolo inqaba bese kuthiwa hayi akwenziwa ngalendlela kunendlela esilandelayo nemigomo yasenkantolo mina ke besilo ngicela sihloniphane singobanga umsindo mase siphumile siphume nje kahle ngoba inkantolo isahleli nina besilo yakuqakela enkantolo sumane ke enkantolo all right court assume it so. Kata dimbapingani mamoya bosho. Unizisha lapho. Hayi suka mpeto le. Shwamzo kwanyamana noma uthathe usuke Hayi sekani. Hawu. Sami kwelezi. Hawu. Usebenza noma.
Ngiyabonga. Bakwazi.